Kunobaba obegxeka abantu abangosiduma ngabanye ey'nkundleni zokuxhumana wayithola esefaka igama likaMthandeni. Abalandeli baMthandeni babe sebembuza ukuthi uMthandeni ungena ngaphi kule nkulumo ayishoyo. Emlonyeni bese uyenza uyijwayeze nje uma umfana. Yabona nje la baningi uma ngena ngenxeba njengempethu. Baningi khona esingabazi nje la kuTikTok ngisho ukubabona kuTikTok. Sibaboniswa nakhona ukuthi nje uMthandeni ube nale query nongelo V. Sesiqala ukubona abantu esingabazi uma ngena ngenxeba. Bafana bami mayenza umsebenzi wempethu. Impethu elinda kube nesilonda bese ikwazi ukungena izojabula. Jabula nje kungonakele lutho. Hayi ukuthi sekothi-ke ngoba nakwenzeke lento enzekile senokukhuluma nonke. Hawu kahle nina ayisuka. Zimpethu ejabula mayibona isilonda hayi. Yabona nje nimnqolo nganitshela mina nimnqola nelusanga ngichoba intwala zonyoko. Nimnqolo. Ngithi ngqongqo emakhandeni nonke.